Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, glory. Glory, glory. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. I can pray for the last time. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I can shut this anthem Satusamo. Wait. So akasiphakamisa izandla zethu sigobisa amakhanda ethu. Nkosi yami ngifuna ukukhuleka sibonga uNkulunkulu. We lay our lives before you. Oh Lord, how much we love you. We lay our life before you. Oh Lord, how much we love. We lay our life, we lay our life before. How much love. We lay our life, we lay our life before. How much we love. We lay our life, we lay our life before. How much we love. We lay our life, we lay our life before. How much we love. We lay our life, we lay our life before. How much we love. We lay our life, we lay our life before. How much we love. We lay our life, we lay our life before. How much we love. Jesus, we adore you. Jesus, we adore. Jesus, we adore you. Jesus, we adore. Jesus, we adore you. Jesus, we adore. We lay our life, we lay
sweet love. We lay our love. We lay our love before. Oh, Lord, how much we love. We lay our love. We lay our love before. Oh, how much we love. We lay our love. Oh, what was Jesus? Our love. Mhlanu banzi wena othwalile uIsrael iminyaka engama-45 kazanga kukhelwa isicathulo kazanga kukhelwa impahla uhambile naye wamwaza imifula nemifudlana uhambile naye wamisa ulwandle uhambile naye wamhola nasehlane wamhola ogwadule olinganamanzi wamhola ogwadule olushisayo emini wamsibekela ngefu lakho ebusuku wamsibekela ngensika yomlilo waveza amanzi ehlane elingena lutho waveza amanzi edwaleni waphidliza izindonga zaJerikho wamfaka ezweni lesithembiso ngoba unguNkulunkulu wena kawakhuluma amanga babegameni likaJesu nalifa lakho nalibandla lakho baba wethu ingcwele seliphinde lahlonipha uqobo libekile phezu kwempilo yami igrace ayibekile phezu kwempilo yami nabo abantwana bakho bayayi-acknowledge baba wethu ingcwele balindele imangaliso lolu qoba libasebenzele lolu qoba libavulela iminyango ngegama likaJesu waseNazaretha baba wethu loyingcwele baba wethu lophilayo akuvuleka iminyango akuqasuka izibopho akuphupha imithi yabathakathi alubasebenzele lolu qobo ayibasebenzele legrace ngegama likaJesu ngegama elinamandla abangasebenza bafumana imisebenzi in the name of Jesus.
abasebenzayo bafumana ama-increase, bafumana ama-promotions in the name of Jesus. Abanezingxaki emakhaya nasemshadweni yabo, ngenelela nkulunkulu lethu ukuthula ngegama likaJesu. Abanamabhizinisi aphumelelise ngegama likaJesu. Baba wethu ingcwele, lithi izwi lakho okungenzeki kubantu, wena uNkulunkulu kuyenzeka. Makwenzeka Dwala, makwenzeka Nkulunkulu. Busisa nabo baba, busisa nabo mama, busisa nabo abantu abasha, bafihle Nkulunkulu. Iba nomona ngabo egameni likaJesu waseNazaretha. Baba ngcwele, we give you glory. Baba ngcwele, we give you honor in Jesus mighty name. Siyabonga Nkulunkulu namandla, siyabonga Dwala lethu egameni lingaphezu kwawonke amagama, igama esithi nasilibisa. Baba namandla kwenzeka imangaliso. Siyabonga Dwala lethu sithi mana njalo wena ongcwele ka-Israyeli. Ake simshayele izandla kakhulu uNkulunkulu, ake simkhobele ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Come on, come on, come on, Mhlathuze. Come on, Mhlathuze. Let's give the Lord some praise this afternoon. Come on, let's give Jesus a big shout of praise. He's worthy of all honor. He's worthy of all glory. He's worthy, he's worthy. He's worthy, he's worthy. He's worthy, he's worthy. We worship you, Master. We worship you, Wonderful Counselor. We worship you, King of Glory. We worship you, Prince of Peace, Prince of Righteousness. We worship you and we honor you. Satana Baba Kosaya, Manteya Labosaya, Siabonga Nkulunkulu ophilileyo. Ngegama lenkosi uJesu, for the last time bazalwane, ngicela simshayele izandla kakhulu uNkulunkulu. Oh hallelujah. Bangcwele sisemi kanjalo ngezinyawo zethu, ngiyacela uthatha leli thuba egameni lenkosi uJesu. Ngibingelela ibandla lonke, siyabingelela bonke abangcwele, siyabingelela kuqala bonke obaba, sibingelela bonke omama, sibingelela bonke obhuti abantu abasha egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela our praise and worship team okhipha nesibethu sound engineer ngapha, siyabingelela team yethu protocol ama-ushers wethu, siphethe sibingelela team yethu media egameni lenkosi uJesu. Sibingelele bonke ababukeli bethu kumakhaya kuzindawo ngezindawo. Ngicela sishayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Angizwanga Mhlathuze ngithi mina ngicela sishayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Nakho-ke ngiyanizwa-ke manje. Hallelujah. Mhlathuze ake nishayele izandla nonke. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela nje ungakahlali phansi ubingelela abantu ababili abathathu. Uthi kubona sawubona bakhelwane wenze kahle wabakhona namhlanje enkonzweni egameni lenkosi. Uncome nje into enhle oyibonayo kumakhelwane. Sasihle isiqhoko sakho. Mayigqoke nje uthi yanhle ingubo yakho. Zazinhle izicathulo zakho. Awu angithi uyabona nje uncome nje ukuthi zazinhle inwele zakho. Angithi uyabona leyo nto. Nakho asiphindeni bazalwane sishana uNkulunkulu ihlombe kule gameni lenkosi. Hawu kodwa Jesu Mhlathuze. Kodwa Mhlathuze nathathwaphi? Nathathwaphi? Ake ningitshele nathathwaphi kanti nina emazulwini? Ukhomba phezulu omunye uthi sathathwe emazulwini.
Awu kodwa ngiyalibonga izulu ngani. Ake nishayine izandla nililize. Iyo. Singahlala phansi egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Ayibo hallelujah. Ayibo hallelujah. Ayibo hallelujah. Ngicela bazalwane nisha izandla bazalwane basemhlathuza. Ayi. Hawu. Mina ngibhekele viki elizayo. Ngithi ke hawu. Futhi angibukela utho ngithi hawu. Ngithi hawu. Ngithi hawu. Ngithi nhlanzi hawu. Sengaze ngayiyeka into yokubuka. Ulokhu ujabula ukuthi hey ngiyakhula sengaze ngakiyeka ukuthi hawu inkosi yona eseyobona ngiyawubonga emazulwini. Hawu manje nawe umhlathuze ungiqhamukela ngenyeki engeli nokuthatha bloshone nihamba ngawo manje nothatha ezulwini hayi cha usuke ezulwini yona hayi ake nishala izandla mhlathuze we shu hawu phela mina ngiyabuka nje kade bangitshela nje bangikhumbuza umshala ke akazikhohlwa ke angakhohlwa konke umshana amabhede abantu hayi akakhohlwa umshana akakhohlwa uthi manje malume uzokwenza njani ngoba i5 zepartner i5 zani ngithi or mhlambe ngathi angikhumbuza i5 yimina lo osolibele mina i5 zani uthi hawu malume ngathi uyakhula ngithi hayibo kanti yingaki abesho ke izolo umhla 1 ngithi 5 March ukhulunyiswa uthi hayi phela malume ngithi uyakhula manje kuzobe ku partner viki uzobe la eThekwini noma uzobe seGoli ngithi we iviki lami ke laseGoli uthi uzoya ekhaya ngithi hey mshana ngizobona ngoba ngisese nenkinga yemoto ngizobona okwamanje ethi yena ke ibirthday yakho malume ngithi mina sekuyi 5 March zolo lokube kuJanuary Nkosi sheshisa isibusiso sami nani ngithi uNkulunkulu akasheshise isibusiso zenu Nkosi yami awu kodwa Nkosi yami usungazohamba emhlabeni ungayitholanga imoto yakho yephupho lakho usungazohamba emhlabeni nje ungayitholanga indlu yephupho lakho usungazohamba nje emhlabeni ungawutholanga umsebenzi wawufundelayo hawu kodwa ngomsungazohambe nje Nkosi yami uNkulunkulu asakunika nomakoti ke nomkhwenyana ke hayi Nkosi ngiyala Nkosi ngiyala sesikusebenzele kangaka Thixo hayi ngeke sheshisa ke nithi Nkosi sheshisa isibusiso sethu sheshisa isibusiso Thixo yashintsha le mic angiyitholi kahle kodwa ke bangcwele ngicela nje ukuthatha leli thuba ngizibongele okuhle honestly bengithi mina nizokwenza ngalela viki mase ngibuya bengakulindele lokho cha mhlathuze nayibamba imfihlakalo nafundiswa nani nafundiseka futhi ke ngiyazi ke sinabazalwane Nkosi yami the leadership of this church or of this branch yasemhlathuze these people they are working tirelessly every time bahlezi nje banento yabo abazoqhamuka ngayo sisho bazalwane sometimes maybe our words of appreciation are not enough but allow me today kwi Sunday the 2nd of March 2025 ngicela ningivumele bazalwane ngibonge
the people behind all organizing, people who are remembering what is happening. Ngendlela bazoza umunye umuntu wangaza thathe ngathi umuntu mhlambe awunandaba nezinto zakho. Mina sengafa kimi ngavuka kuKristu. Kumina ukuphila akusasi mina kodwa sekunguKristu. That is why izinto eziqondene nami sometimes ngiyalibala ngiyayikhohlwa ngoba akusasi mina ophila kumina sekwaphila uKristu phakathi kwamangazi nomezwakala lento engishona. Manje ngithanda ukuthi Mhlathuze nibancane ningaka kodwa mase nithi niyayenza into yenu cha niyayenza shem. Ngokusho njalo ngithanda from the bottom of my heart, when God calls me, we had a long argument noNkulunkulu. Bangithi argument ngichaza ukuthi kwaba khona ukuphikisana, kwaba khona ukunqaba nokwala, ukubizwa uNkulunkulu. Ngangayifuni bagcwele into kuba umfundisi. Ningizwa kahle angithi we had a long conversation, but I'm saying we had a long argument. When you argue with someone, it says uthi yena wena uthi no, kuso athi yena no kunje uthi wena cha kunje. Mangithi ke ngaba neargument uNkulunkulu, ngisho ukuthi saba nokuphikisana noNkulunkulu ukuthi cha ayobufundisi mina angiyena umfundisi. Ethi uNkulunkulu ngikubizile ngifuna ukuthi ube ready ngathi cha angisiye nje mina umfundisi, mina nginama plans esikoleni. Mina was doing ama commercial subjects ngalesa sikhathi angase kubizwana manje bantwana bami ngalesa sikhathi kusafunda thina ama commercial subjects ke ilawa ufundiswa ngebusiness. I was doing business economics bese kuba iaccounting bese kuba imathematics. So bengenza lawo ma subjects. In my mind I have a business in my mind, and I saw myself being a very successful businessman. Into yama-truck yayikhona la kimi, so nganginamaphupho nginama-goals kunezinto zami mina ngangizisethele zona. Nasesikoleni uNkulunkulu ubengiphileke bangcwele, ningizwe kahle. Ubengiphe ngalendlela ukuthi mina manje ngayibamba into ngangilifundisa mina iclass, bese bethi abantwana besikolo, hey yazi uchaza ukwendlula uthisha noma ummem ngendlela osichazela ngakho siyakuzwa manje. Manje ngayibamba into wayethi ummem wayefundisa mina kuba ngisheshe ngibambe. Uthisha nje mina wayengifundisa iaccounting, wayefundisa mina. Ummem wayengifundisa ibusiness economics. Wayeke ngibize nje mina ngihlale naye officeini engifundisa, abesethi ke ngizokunika opportunity to teach the class. And wayekwenza naye wayefundisa ebefunda futhi. So lokho kwakumnceda ekutheni umsebenzi wakhe ungabe mningi, efundise mina ngizofika ngishaye ibusiness economics ngiyibeke bonke abantwana besikolo bathi wow ngendlela engangifundisa ngakho. Kanti into enza ukuthi ingane zesikolo zingizwisisise kunobizo likaNkulunkulu phakathi kwami. Angifundisi nje kepha ngifundisa ngogcobo lukaNkulunkulu. Angazi noma ezwakala lento engishoyo. So ke ibambeke igenge ke iphase. Ngiyakhumbula nje kukhona washaya uA nje ku business economics, ukhona washaya futhi uA kulokhuzana kuyimaths. Kumaths ngangekho good that much, but manje ngayibamba into ngumuntu uvele ayifunde kanye into bese ya register pheleleke. So nawo ngiza entweni ke bazalwane yobizo lami noNkulunkulu, impikiswano phakathi kwami noNkulunkulu ngagcina ngivumile. Kungithatha isikhathi mina ukuvuma
mazayoni, mina ngangiprofeti wabasindiswa, mina ngangiprofeti kowisile, ngithi ngiyavakasha kowisile vele kuqhumisa iprofeti umprofeti. Mina ngangiprofetwa even umuntu nje endlulela ethi mfana wami kukhona into ngawe. Nezangoma nenyanga zazingiprofeta noma zazingaqondi izona, zazithi awuvune enhlanhla mfana wami kaze baphi abazali bakho. Omunye baba wathi engiprofeta wathi ngifisa ukubona abazali bakho ngikulungisele izinto zakho. Babuza ukuthi hawu lo baba usho ukuthini meze ngilungisele izinto zami? Wathi nje umuntu uyodinga ukulungiswa, akunhlanhlela kuwe. Leyo nto yaphinde yashiwo ngubaba enganitshela ngaye, ogogo bangithatha bangisa kuye ngingafuni. Bathi bogogo le elokhuzane etsakanye, umkhulu lo owafika wabaprofita bonke, wababhulela bonke, wabahlolela bonke, ngasala mina. Wayesethi ugogo ongizalayo ma wathi hawu wathi gogo manje lo mfana wami yena phela awukamhloleli. Wathi usho muphi gogo? Wathi ugogo nangu nje. Wathi usho lo mfana lo? Wathi gogo lona mina ayikho into engomtshela yona lo. Lona gogo ufuna athole laba abasebenza ngomoya. Lona nje ayikho into engizoyenza. Nangempela kangenzanga lutho. Wathi mina gogo into engayenzela lo mfana wakho ukumnikeza isiwasho esimhlophe. Wathi isiwasho esimhlophe nje sokuthi ke athele emanzini egezi ehambeke ayofuna umsebenzi. Lo akuyena umuntu ongamsebenza ngezihlahla nemithi. Lona ufuna laba abasebenza ngomoya. Wathi ugogo hawu phela uyena osengibukile ngoba umfana wami omdalwa unomuzi wakhe, unonkosikazi wakhe uhlalela emaplazini. Lo ntombazane naye usekhishelwa amalobolo. Wathi umkhulu gogo angifuni ukudlala ngawe, anginawo umuthi for lo ndodana wakho lo. Njengoba ngikutshela ukuthi laba abasebenza ngaleso sikhathi umkhulu ufuna abasebenza kanti usho ukuthi lo ufuna manje ala ngisesesikolweni. Akabonga uYesu. Ake nemshado thintile-ke ngisho noma ngelele ngeshumi lungile lelo shumi. Ngifuna nje ukukhuluma phezu kwempilo yakho ngikubusisa. Haleluya. Aphansi kwegrace uNkulunkulu anginikeze yona, I have multi-millionaires people. Ngikhuluma ngabantu, mina ngikhuluma ngefake ifana kalo. Nginama multi-millionaires, nginabantu abahlala emzini emkhulu abayithole ngaphansi komkhuleko engabakhulekela wona. Nginabantu namhlanje abangama business entrepreneurs, business people, business women abahlala emzini enjani, abadrive imoto ezinjani. Masezibaqaka bavele bathi babushabalala sicela ukukubona ukwephi, useThekwini noma useGoli ngisho, bathi baba sicela nje appointment. Sekunabantu abathi nabangicela appointment ngazi ukuthi laba bantu ke ngiyazi ikhona into abazoza beyiphethe.
sebafunda ukuthi lo baba make wakhuluma into izinto ziyenzeka. Bakhona abanye bafika bayikhaphula bayifamily babephethe isikhwama esimhlophe singaka. Yasibona ke anginaki bangitshele ukuthi what is happening ebhizinisini ngibakhulekele mangiqeda ukukhuleka lo baba athatha lesikhwama sinikeza umama abesethi baba naku Nkosi yami esiye sakuhlela no baba ukuthi ubaba Joba schedule isikhathi sakhe 14 naku baba Nkosi yami esithi nje ubaba kaphuza udrink ngibamba isikhwama esimhlophe ngisithi ngeke ngisifile phela nami ukuthi kusase iphepha noma senengiphi inyoka angisibamba ngisithi ngeza ukuthi amaphepha kodwa ngathi angeke kube imali engaka ngase ngithi ake nibeke izandla bantwana bami babeka izandla kwaba isandla saka mama kwaba isandla saka baba ngase ngiyabeka ke ngabakhulekela ngabablessa ngababusisa ngathi hambani khona okuhle okuzayo bahamba ngizongena ezwini khona manje uma sengisendleleni lobubhizi bami ke lokwehla wenyuka sengilibele tuntambama sengiyolala uma ngiyolala ngiyacabanga ukuthi hayi man kunesikhwanyana enginikwe sona ngivuke ngivuke mfundisi ngithi kaze sisekhona yini emotweni nangivula ngithi angisasibona ukuthi ibu siyephi lesikanti ngokucabanga ngisifake ngemumva ebhuti hey ukuchecka phansi kwezihlalo ngathi mina nami umhlolo wami sengiyacabanga ukuthi obani engibalayishile obani engibagibeze seyabona babangibe engibagibezile bazosiletha isikhwama samangidlali kanjani ngisifune ngiyabheka bazalwane ngiyaphakamisa sikho ngiyavula kokhapiyoni ngiyavula asiki na umhlolo wami sawunotikoloshe la emotweni kube khona into ethi akobuke ngasemumva ebhuthini ngijime ngemuva nangithi nasi isikhwama hawu ngisifake nini ngasemumva ngisithathe mangisithatha ngiyavula ngithi nangithi hawu ngakhiya imoto ngaqala ukuthi akekho ngibonile yini ngayongena endlini ngangiqala ukukhiya ngize ngivale ngisho amawindi ngavala amafastela ngathi cha phezukombhede o 200 rand bongdwa baboshole kanje nangithi ngiyabala ngiloko ngiyabala igama lika Jesu akekho yini ongibonayo igama lika Jesu so ngamangala lokuthi abazalwane Nkosi yami lomnikelo kazi ongaka kanti uNkulunkulu ubashaye ngengakanani ithenda yebo bazalwane ngibakhulekela abantu mina bengenalutho omunye babo wafika imoto sezidliwe zonke sekabuya ngisho eMalawi kwangalungi wathi unkosikazi wakhe ubabshabalala lo wayekhonza kwababa uNhlaba so wavula ibandla ngizwe ngathi uzobe ela igoli balungisa ngempela bafika wafona lo baba ngathi mina efikani ngizobe ngikhona egoli wafika imoto zidliwe zonke ibhizinisi selivalekile liphela yazi uNkulunkulu bazalwane wenza isimangaliso beza nomnikelo ngabathandazeli wahamba lo baba walokho ezama bagcina sebekhonza baba ngama-member bathe lapho bazikhomitha baba ngama-member uqala uNkulunkulu wavula amathenda e-airport eJohannesburg OR Tambo wavula uNkulunkulu amathenda bangena bathola imali yaphuma imoto yokuqala wasebenza lo baba wasebenza yaphuma imoto yesibili wasebenza lo baba yaphuma imoto yesithathu wasebenza lo baba yaphuma imoto yesine wasebenza lo baba yaphuma imoto yesihlanu la kwenzeka khona isimangaliso imoto yabo yesihlanu kwaba imoto yokugcina eyathathwa yibank wayilanda sekayilanda eMaritzburg makayothenga leyo moto eMaritzburg wathola ukuthi imoto yakhe eyadliwa yibank usengibonisa icrash ukuthi yayine scratch la undodana wakhe wamtshelesayo wathi baba le moto le kuyoba kancane ngase le moto yokugcina edliwe yabuya imoto zabuya zabo 5 wathola amathenda bazalwane we-transport lapha e-airport esebenza uNkulunkulu njengoba namhlanje nje esasebenza kodwa ngikhona ake nimshayile izandla uThixo hawu sefana ngabe siyaphuma ngicela ukunibusisa nganali izwi bese ngikhulekela wonke umuntu nje bese nginibekile izandla ngizophinda futhi nginikhulekele bazalwane ngicela sishale uNkulunkulu izandla ngenkonzo ya Friday
hayi Mhlathuze Friday sis ake nishayile izandla hayi hey lapha sifike i-team ifike ngolesibili mina ngifike ngolesithathu ngolesine saba nenkonzo late ntambama sakhuleka la ne-team yaba live uzobona ukuthi usathane ulwa kanjani ngale branch yaseMhlathuze asiyazi lento ukuthi yenzeke nini ngolosine thina sicheckile ama toilet abekhiwe masiphuma ngolosine sahamba salala khona la ngolosihlanu sabuye sazokhonza ngolosine noma ngolosihlanu kuvuka amanzi ayavuza etoilet lamadoda khona umuntu bezama ukuntshontsha ipipe belungu bathi hey shabalala uyayibona ke inkinga manje yangolosihlanu ngithi mina kwenze njani bathi someone tried to break in ngabona ukuthi amademoni alwa nalenkonzo ka6 to 6 so lokhu ngikusho ngabom ukuthi abazalwane noma ngabe bebakhuleka kodwa bayikhuleka nje ngicela niushintshe umkhuleko kanje ngicela nikhuleke serious because kulo 6 to 6 wala eMhlathuze uzohluka ukwendlula ezinye indawo la ngiyengubambe khona ngiboniswe igrace especially ngale branch yaseMhlathuze u6 to 6 wala ngeke ufana so ngicela ukuthi bazalwane ngendlela enisebenza ngayo nibambisane qhubekani nibambisane kanjalo kodwa bambisanani kakhulu emthandazweni nizozibona izinto uNkulunkulu azozenza lapha eMhlathuze akekho noyedwa la oyoswela umsebenzi amukho noyedwa umzali la ingane zakhe eziyoswela umsebenzi nizosebenza nizothenga imizi nizothenga imoto izinto zenu nje ziyoba zinhle nizoshada abantwana bami zoshadisa kulonyaka ibonga inkosi so balungisa ke abelungu ngakhuluma nabo ngathi azange siwasebenzise ama toilet on Thursday but from now on we will make sure ukuthi we take care of the place and make sure ukuthi sike sakuthola Nkosi yami usathuthuthu uyaganga lapha akunduku ozoyithola hey sizokubhaxabula nani mani babona ngathi khona abaganga gangayo nisheshe nithinto baba la ngabanikeza ke inkonzo leyezandla yokubeka abantu izandla ngibacobile ukuthi babeke izandla nedume ehluko phakathi kwami nabo mina mangibeka izandla ezami ziyavuleka labo baba bona nababeka izandla babeka lezi ezivalekile angazi noma ngiswa so panike ninengangayo bazalwane ngicela sithole izwi lenkosi egameni lenkosi we are coming back ngo March cishe iweekend yethu izoba angazi nini this coming weekend siya eGoli after iGoli siya eThekwini after iTheku siyabuya inkonzo yethu ka6 to 6 njengoba bazalwane sesiqalile kanje ayizukustopa kuze kuphela unyaka 2025 soloku siqhubekile nje egameni lenkosi uJesu haleluya. The reason why nginitshela nami kusese early ngenzela ukuthi phela nani inviteani bazalwane lethani imindeni yenu anazi ukuthi baleke kanjalo inkonzo yasebusuku ngoba kulaqaqwa khona izibopho niboshiwe bazalwane yazi kukhona ukuthi uphile emhlabeni but ungabi aware ukuthi uyaphila kodwa impilo yakho iboshiwe uyaphila kodwa impilo yakho ivalelwe phakathi kwekotokoto impilo yakho ivalelwe phakathi kwebhodlela impilo yakho ivalelwe ethuneni kukhona abantu abaphilayo kuyenzeka kona empilweni izinto zenze but azenzeki ngendlela uNkulunkulu wena akuphe ngayo. That is why uthola isibusiso after a long time akuyona intando kaNkulunkulu leyo empilweni ezisingabazalwane nje befana nje siyaqhubeka. That is why lithi iBhayibheli uNkulunkulu he moves us from grace to grace, from power to power, from victory to victory. Yilento okufanele si experience empilweni zethu. Abazalwane nje abakholwa uNkulunkulu bangamelanga ngabe basebenza umsebenzi owodwa. Mamzalwane nje bafana bune umsebenzi emithathu uwedwa. Kukhona nje umsebenzi ekufakela imali beside umsebenzi ovukela kuona every day. Bafana ngabe nje kukhona a small business ekwenzela imali while usebenza. Befana nje kukhona something
egenerator nje imali while wena usebenza. Bazalwane, don't settle for less. Mawumntwana kaNkulunkulu, you don't settle for less. What I see kubazalwane is that abazalwane once bathola lowo msebenzi nakhona wona nomsebenzi ofanele umuntu abe permanent, kusho ukuthi uNkulunkulu uyamdlulisa la, kukhona la uNkulunkulu umzalwane sehleli ke dekhe kulo msebenzi lo, akukho nana mali la uhleli kho. So into engisho, ungabi umuntu osettler for less. In life, don't settle for less. You are too anointed to settle for lesser things. You are too blessed to settle for little things. Mamzalwane nje wena nje fana uattract izinto ezinhle, fana uattract izinto ezinhle. Fana mawenza into nje wena la kuthinte khona wena njengomzalwane, izinto nje fanele zenzeka. Hayibo bazalwane, fanele uthi usebenza kube khona ibusiness eli generator likufakela imali, kube khona iinvestment ethile ekugayela imali. Bazalwane evukani man, khona omunye umsebenzi ongadingi ukuthi uze uye uyotloka, kodwa kunomsebenzi ongawenza while usebenza. Wenza omunye umsebenzi eceleni ukufakela imali. Bazalwane, kukhona nezinto ezikwazi nje ukumultiplya imali. Angisho ke izinto zamabhanoyi lezi nizijoinayo, amabhanoyi lawa ndizela phezulu, malifika phezulu lithi phahla linyamalale nemali nisale nikhala. Angisho lezo zinto, ngisho mina izinto ezilegit, izinto ezisemthethweni ongathi na ufaka imali yakho nje lokigaya nje lokigaya nje lokigaya nje ekupheleni konyaka bese uyokuthi mawubheka ukhipha imali uthi hayibo imali enga. Ngisho izinto ezisemthethweni, ake niyekela amabhanoyi inkosi yami. Ibhanoyi liyahlupha, liyakubonisa ukuthi na imali iyangena, likhuphuka ibhanoyi, likhuphuka nemali, lithi selapha phezulu, lithi ibhanoyi phahla. Akhala umzalwane, hawu imali yamengaka, imali ngiyazazi into zamabhanoyi. Ngake ngazama angikhohlwa mpamale ngingenenye eThekwini babethi triple M ngofaka u50,000 uyakhuphuka yathi within 2-3 weeks yayiseyithi 1.3 million imali engase ngilokho sengigenerate. Wathi lo ongifakile kulento ikhiphe emshewu, ngathi hayi ngisafuna ke yithi 2 mayithi 2 million ngiyayikhipha, we yake yafika ku 2 million. Ngathi ngezwe ngazothiwa itriple M ivaliwe, bayafuneka nabayivulile ayikho emthethweni. Sathi hayibo kanjani imali zethu, bathi hayi sizonibuyisela imali yake yabuya. Awubuza bakhalwana ungene yiphi wena kule nto, yiphi lo, yiphi le, iliphi le bhanoyi ohamba ngalo kule insuku? Uliphasope lingaphahlazeki, liphasope. Ungene liphi iplose? Alikho lingenile. Uthi ungene liphi umakhe? Likhona kodwa lingenile. Hey bazalana, angisho ukuthi kanjani, ngisho ukuthi mina ngehluleka. So sengiyalisaba nje into enobhanoyi phakathi nje ngiyayisaba. Selilodwa ibhanoyi mina engilibambayo lelisuka eThekwini leGoli. La amanye amabhanoyi ngiyongixolela kuwona angisekho lapho. Futhi angeke ngini encourage ngithi ke bambana amabhanoyi bazalwana to make money. Ngiyesaba abantwana baNkulunkulu ngoba ezinye zalezi izinto zingama scam, ezinye zalezi izinto zinomoya emibi. Abantu abaqala lezi zinto usathane ubabusise ngemali. So kufana na umzalwane uma ungene lezi zinto noma ungayithola imali ngeke uyibone ukuthi iphelelepi, ngoba vese ayinasibusiso leyo nto. Yenziwa nje into enziwa ama devil worshippers, ama satanists. Izinto nje ezingakudonsela inhlupheko zixabanise noNkulunkulu. So that is why fanele uzicheckeke. Kodwa kukhona izinto ezilegit, eziregistered, ezaziwayo ongafika ufake uinveste imali kuzona. So lezo zinto lezo ke you can take your chance nawe ungene. Nkosi yami ngisho nelotho mina angenawo umthandazo welotho. Ngithi ke baba ngiyamthandazela kuhamba yobamba ilotho lutho. Noma ungathi baba mangangithandazela ngibamba ilotho ngizoletha 100%, angeke.
ukhona esengeke ngamthandazela wayibamba ngempela kodwa ngangathandazela ukuthi abambe ilotho mina ngangikhulekela yini wayibamba yazi ngempela wawuthola u13 noma 15 million wawuthola wakwawuletha u10% wanyamalala ngathi ngiyabonga Nkosi mhlawumbe kwayona lo 13% buzongilethela inkinga ubani ufuna imkhulekela abambe ilotho ngiyadlala bazangicela shala uNkulunkulu izandla kakhulu yazi inhliziyo mayijabulile ngibona ngikhuluma ngingaqedi nje ukuthokoza kwenhliziyo ngiyacela bazalwane sithole izwi lenkosi bakhona baqala ukufika phakathi kwethu ilokho uzanibithengelwe mina so ayibuke ngakumnikazi siyabonga ithengelwe mina bakhona baqala ukufika phakathi kwethu sibabingelele Nkosi yami mama how Jesus siyabonga mama inkosi inibusise God bless you mama siyabonga egameni lenkosi niyawazi umkhuba la ekhaya nje bazalwane banikene uthando egameni lenkosi awuwazwasha kahle lo moya Nkosi yami siyabonga Nkosi uJesu nakho-ke siyabonga abangcwele uNkulunkulu anibusise kakhulu egameni lenkosi uNkulunkulu anenze kahle glory to bazalwane okunye ngizoze ngikhohlwe bazalwane siye eThekwini iphasika nali selifikile ngiyacela sisebenze ngamandla amakhulu siphushe egameni lenkosi uJesu Nkosi amgogo nesilungisele imoto zigcwale imoto mase igcwele bese singena ke emotweni zethu bese ke sishona eThekwini ke iphasika lalonyaka ngiyalisaba likhulu kakhulu bangcwele egameni lenkosi uJesu kulamaviki aphelile ngikhulume ngento yaku TV ngabona ukuthi ngawathinta amademoni acasuke afile ngoba vese lapha ku TV kukhona abanye abahamba ngomunye umoya ongasiwona umoya kaNkuluNkulu yawutholana phezulu bantu benkosi yawutholana phezulu kuyawubonakala ohamba noNkulunkulu egameni yawutholana phezulu lapha eTV yawutholana phezulu abantu bayovuleka baqaqeke izingqondo bavuleka amehlo ukuthi kahle kahle into ikuphi kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo yena uzobonakala abantu bazokhetha ukuthi nayi into ephilayo nayi into yangempela egameni so siyangena ke bazalwane egameni lenkosi ngiyacela ukuthi sisebenze ngokukhulu ke ukuyimisela angifuni ukuthi ngithathe unyaka wonke ku television noma ngathatha u3 months ngimina lokho nje kuzobe kuseku right bese kuzoya ngapho ke abantu ukuthi ke bayayifuna ukuthi ihlezi khona iEagle Mountain kuzobonakala ngeminikelo yabo ukuthi bayasidinga uma besidinga ngempela bazoyithwala bona itelevision bathi babishabalala simfaka umnikelo wethu shumayela ivangeli egameni lenkosi yezinye indlela uNkulunkulu ke akhulisa ngazo umsebenzi wakhe egameni lenkosi ke lokho bengamelanga ukukhulume kodwa ngikwatiswe into enziwe amadimoni ngithi nani nizwile Friday la ukuthi khona abantu abavalayo bayabopha benza nizwile indaba iphumile Friday ya zisazophuma ke zisazophuma bangcwele egameni lenkosi yebo bakithi sombonga othuma yebo izulu li Jesu yena uche mighty Jesus 2 Samuel chapter number 9 verse 1 to verse number 4 noma mhlambe to verse number 5 bese siyathandaza sikhuleke siyemakhaya namhlanje ngifuna ukukhulula phezulu kubantwana bakaNkuluNkulu ngifuna ukukhulula igrace kaNkuluNkulu ngifuna ukukhulula ifavor kaNkuluNkulu phezulu kwenu abanye uMarch it's a month of your breakthrough kukhona ozokuthola kulenyanga kunesibusiso esizayo ngicela ube ready kukhona ifavor ezayo abangizwanga ke emhlathuze yazi ukuthi abalindele lutho funda sisi from verse 1 to verse number 4 2 Samuel chapter number 9 verse 1 to verse number 4 incwadi kaSamuel wesibili isahluko esika 9 iverse 1 ukuya kwelesihlanu noma keleka 4 ngizokutshela ukuthi ume ngephi or a simple word engiphethe and then bese ngibless abantwana bakaNkuluNkulu Jesus incwadi Samuel wesibili chapter number 9 verse 1
Yes. uDavide wathi usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Kwakukhona endlini kaSawule inceke egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide. Inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi, inceku yakho inguye. Nkosi yami. Inkosi yayisithi, akusekho endlini kaSawule noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? uSiba wathi enkosini, Yeah. uJonathana usenendodana lunyonga ngezinyawo. Jonathan usenendodana elunyonga ngezinyawo. Yathi inkosi kuye, Yabe seyithi inkosi uDavide kuye, iphi na? uphi loyo muntu na Ziba? uSiba wathi enkosini, uZiba waphendula inkosi uDavide wathi enkosini uDavide, bheka isendlini kaMakhiri. wathi bheka Nkosi, lowo muntu osele emndenini kaSawuli useLodebar emzini waseMakiri. Indodana kaAmnyeli eLepodari. Yebo. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakhiri, indodana kaAmnyeli waseLodebari. Nkosi uDavide wayesethuma na indoda ogama layo linguZiba, wathi shona khona eMakiri emzini kaMakhiri ufike umlande lowo muntu loyo ngoba ngiyamdinga. uMefiboshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide. Ngempela kwabanjalo uMefiboshethi indodana kaSawule inkosi wafika phambi kwenkosi uDavide emva kokuba uZiba emlandile eMakhiri eLodebar. Wawa ngobuso. Wathi nakafika uMefiboshethi phambi kwenkosi uDavide wawa ngobuso phambi kwenkosi. Wakhuleka. Wase yaqala wakhuleka. uDavide wathi Mefiboshethi. uDavide wayesekhuluma kuMefiboshethi lo oyindodana kaSawuli oyindodana kaJonathani. Wathi nansi inceku yakho. Wayesethi ke nansi inceku yakho Nkosi. uDavide wayesethi kuye. Davide wayesethi ke kuMefiboshethi indodana kaJonathani. Ungasabi. Wathi number 1, lalela Mefiboshethi, ungasabi. Ngokuba impela ngiyokwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo. Ungesabi Mefiboshethi ngenxa yokuthi inkosi ikwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyise. Ngikubuyisela lonke izwe likayihlo uSawule. Zawubuyisela lonke izwe likayihlo uSawule, wonke umhlaba owunesibongo noma onegama lakini mangabe wakwakhumalo, wonke umhlaba wamantunga uzobuyela ezandleni zakho. Mangabe wakwamshengu njengami, wonke umhlaba onegama lakwaShabalala uzobuyiselwa ezandleni zami, ngoba la ikhaya mina osele akusena muntu kulomndeni sebadliwa ukufa. Ingakho uDavide ebuza ukuthi usekhona yini umuntu osele emndenini kaSawule ukuba ngimenzele umusa noma ukuba ngimuphe ifavor noma ukuba ngimenzele into angayideserve. Udla njalo etafuleni lami. Lo wena ke Mefiboshethi, ngizobuyisa umhlaba kayihlo, uzophinda futhi uphathwe ngabantu bazokulimela, balima amasimba phendula umhlaba betshale emhlabeni wakini. Wena Mefiboshethi uzohlala nami etafuleni,
wena uzohlala epalace, wena uzohlala ebukhosini, wena uyohlala nenkosi, wena uyodla ushaya ifork and knife nenkosi. Umhlaba bazobe bawusebenza izisebenzi, wena kodwa uyohlala epalace uhlale nenkosi. Wena Mephibosheth uyohlala nami etafuleni, wena uyakudla nami etafuleni. Yini leyo? Ifavor kaNkulunkulu. Qadalela mntwana uhlale phansi, sengiyangena. Wakhuleka wathi, yini inceku yakho ukuba ubheke ijefileyo njengami na? Wakhala uMephibosheth kuthiwa wayelunyonga, ngamanye amagama wayekripuli lapha ezinyaweni. That is why waguqa ngamadolo phambi kwenkosi uDavid, ngoba wayengeke ekwazi ukuma, ngoba vele wayelunyonga, wayelimele ezinyaweni, inyawo zakhe zazingasebenzi. Kwenze njani? Wayi elunyonga, walimala lo, walimala kusempini, kugijima kuhlaselwa uIsrael. Ineni lalimgada, lamthatha, lathi libaleka naye, lakhutshwa, lawa liphethe umntwana. Umntwana wasakazeka phansi, wabe sebalunyonga umntwana ezinyaweni. Wamxosha, wagijima naye, embalekisa umntwana. Ngelinye ilanga ngizoke ngishumayele intshumayelo ethi baleka nomntwana, ngoba amadimoni ayamfuna. Baleka nomntwana ngoba umntwana uyabalekiswa. Abaningi namhlanje umntwana kasanyakazi, umntwana ufile kubo. Yini indaba abazange babaleka nomntwana? Mabehlaselwa isitha bafika ngomntwana, isitha sashaya umntwana. Baleka nomntwana. Wayesethi uMephibosheth, uyasisi. Mephibosheth then said, Wayesethi uMephibosheth Mephibosheth then said, emi phambi kwaDavida inkosi, wathi iyini inja enjengami nje ukuba ingayodla etafuleni lenkosi? what is a dead dog like I that I will eat at the king's table? Yini inja enjengami nje? A dog like I. Ngiyini mina What am I? ukuba ngikhunjulwe That I inkosi, be remembered by the ukuba king, mina ngiyohlala to etafuleni sit at his table ngidle and nenkosi? eat with the king. Inja A enjengami. dog such as I. Luma uMephibosheth Mephibosheth is asking, ekhuluma nenkosi uDavid. asking King David. Mighty Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mase ngizothatha mina boshintsha subs amabhethi ngoba iyangidisturba lento. Glory to Jesus. Lalelani bazalwa, wathi uMephibosheth kuDavid, iyini inja enjengami ukube ingalandwa le ithathwe indlule wonke amakhaya, indlule yonke imizi, indlule zonke izindawo, izohlala nenkosi etafuleni? Moya ongcwele, help me ngoba lento ngifuna ukuyishumayela, ngifuna ukuyikhuluma lento. And by the end of this week, as I'm going to release the grace kaNkulunkulu phezu kweimpilo zabantu, next week Sunday someone will come back with a testimony in this house. Hallelujah. Ake nimshayele izandla Clap hands uNkulunkulu. for the Lord. Ngicela bazalwane for few minutes ningiphi indlebe. Emzuzwana emncane, please give me your ear. Ngiphani indlebe Please give me your ear. ngalo mlayezo ngifuna ukukhuluma For ngawo. this message I'm going to preach upon. Kwaze kwaqondana kahle. It aligned properly. Mhlathuze Mhlathuze. ningenzela into To doing something for kanti me. vele namhlanje And today,
ngizoshumayela I'll be ngefavor preaching about Musa. ngingakhuluma yini May I namhlanje speak today in Mbali. naze nahamba You ngomoya walked according to the Spirit. naze nakwazi ukuyibamba You kwelikamoya caught it in the spiritual kanti realm. namhlanje ngizokhuluma ngefavor Today I will be preaching about faith. why ngikhuluma ngefavor Why am I preaching about faith? uNkulunkulu ungitshelile God told me. wathi ekuqaleni konyaka Said in the beginning of the year. the first 3 months the second 3 The months second 3 months. the third 3 months Inyanga igrace kaNkulunkulu Musa kaJesu. izobe seyiyaphela ngamanye In other amagama words, kusukela ngoJanuary to March from January to March. as namhlanje singena kuMarch As today we are entering March. this is what the Lord is saying 9 days show uNkulunkulu. I have released my grace upon my people Ululile umusa wami phezu kwabantwana bami. starting from the month of March Ukuqalela ngoMarch going to June ukuya kuJune. from June to Kusukela September kuJune kuya kuSeptember. there is a grace Kunenye grace unusual grace ehlukile. unmerited favor Engap- something that we don't deserve Into ongafanele something ukuyiphatha. that we don't qualify Into for ongaqualifyela ukuyimukela. bazalwane Brethren, kunabantu there are namhlanje people today because of the favor ngenxa yomusa kaNkulunkulu from God abazothola who izinto receive things Oh. that they abangazideserve don't deserve. ukuzithola Ukuba umamukele. kunabantu abazothola Some umsebenzi will receive employment abangadeserve that don't deserve ukuyisebenza to work in. kunabantu abazodrive There are others izimoto who drive cars. abangadeserve They don't ukuyidrayive deserve to drive those kunabantu cars. abazohlala They ezindlini also live in houses. abangadeserve ukuhlala They don't kuzo deserve to live in. kunabantu abazosebenza They will work imisebenzi their jobs abangadeserve that they don't ukuyisebenza deserve to receive. kunabantu abazothi bazalwane ema-ofisini They will arrive in offices behlezi labahlezi khona and such where they are sitting. hlala umuntu e-ofisini A person will sit in the office, anganayo i-degree doesn't have a degree, anganayo i-masters doesn't have a master's, anganayo i-honors doesn't have an honors, kodwa aphatha abantu but will lead others abanawo lama-qualification that have qualifications. basale babuzana bodwa They will bantu ask each other, bathi say, kanjani how was it possible? by favor Gomosa, by favor Gomosa, by favor Gomosa, by favor Gomosa. uzophuma You will go out ey'kolotweni from your debts ezinzima that are very heavy, ey'bopha impilo that yakho have bound your life. ifavor Gomosa, izothi nayifika when it arrives, igashula it izibopho will break every zey'koloto bound. ifavor Gomosa, nayifika when it arrives, izovula it will iminyango open doors that ebeyivaliwe have been closed. ithi nayifika ifavor When the favor arrives, ivuleka the iminyango doors will open bathi and ngena say enter. bathi They'll ngena say enter. bathi They'll ngena say enter. uyongena You will endaweni enter places that ongadeserve you don't deserve ukungena to kuzo enter into. uzodrayive You will into drive cars that you ongadeserve don't deserve to ukuyidrayive drive. awuthinta ababili That's 2 abathathu or 3 people. uthi So we siyangena are entering. We are siyangena going in. We are siyangena entering. We are siyangena going in. We siyangena are entering. We siyangena are entering. We siyangena are going in. We siyangena are entering. We are siyangena going in. okungenzeki What kubantu is impossible with man? kuNkulunkulu With kuyenzeka God, all is possible. Mama sengiyathandaza bukani ukuthi favor bazalwane bukani ukuthi favor yenza Look at what the favor is doing. nangu umuntu Here's a person, akasana family has no more family. bashona bonke kubo They all died. kwashona umkhulu wakhe uSawule The grandfather Saul passed away. kwashona ubaba wakhe uJonathan Jonathan, his father, passed away. kwashona abafowabo nabodade wabo His brothers and sisters passed away. naye wasinda He was also saved. asinde empini Saved at the war ehlasela uSathane that attacked the devil. kodwa wasurvive But he survived. wawa He fell. walimala He got hurt. kodwa bamthwala But kunjalo they took him as he was. uma bemthwala When they carried him, bayombeka they placed him eLodebar in Lodebar. abafundi bebhayibheli The Bible readers bathi leli gama elithi Lodebar that say the word Lodebar lisho a place
place of pain, kusho ukuthi indawo a yobuhlungu, place of sorrow. indawo yosizi. Ngoba ayikho into enhle For there's nothing good eLodebar. and Lodebar. Wena owake wabona isibhedlela You have seen a hospital sabantu abalimele, for those who have been hurt, abalimele critically. injured kakhulu. iLodebar Lodebar, kuthiwa yindawo they enjalo. say it's exactly the same. Nangu Yes, Mephibosheth Mephibosheth ulele is embhedeni lying on the bed. eLodebar, And Lodebar, ulunyonga he's ezinyaweni, crippled on his feet. akakwazi He kuhamba. cannot walk. Umuntu ophakanyiswayo, He's picked up daily. umuntu ohamba He ngamadolo, crawls. hambe He ngamadolo, crawls aye toilet. to the bathroom. Etoilet ukhuphukisa kwengane encane. He climbs up like a baby Akaphatala toilet. to use the toilet. Ahlala uMephibosheth He will toilet. sit on the toilet. Akakwazi ukuzihambela. He can't go on his own. Yini indaba? Why? Ulunyonga. He's lame. Walimala. He was hurt. Walimala empini. Hurt at the wall. Kuliwa. It was fighting. Hlela uMephibosheth Mephibosheth sat eLodebar. and Lodebar. Nafika usuku. The day came. Ngoba lukho usuku For there's olungafiki. no day that doesn't come. Njengoba unamabhadi nje. As you have bad luck, Njengoba uneyikhwakhwalala as you nje. have spirits, Njengoba uneyichitho nje. as your spiritual rejection, Luyeza the usuku. day is coming. Luyeza The usuku. day is coming. Lokuvuleka kweminyango. For the doors to open. Luyeza The usuku. day is coming. Lweyibusiso Of blessings from zikaNkulunkulu. God. Awuthinta ababili abathathu. 2 or 3 people Uthi liyeza say the day usuku. is coming. Mama sengiyathandaza. Hold, I'm going to pray. uDavide wakhuluma noJonathan. David spoke to Jonathan. Wenza icovenant noJonathan. When's his fumelwano with Jonathan? Ubani uJonathan? Who is Jonathan? uJonathan indodana kaSawuli. Jonathan is Saul's son. Ubani uSawuli? Who's Saul? uSawuli uyena owakhethwa ukuthi abe inkosi He kwaIsrayeli. was the one chosen to be Israel's king. Or should I say inkosi yokuqala The first king kwaIsrayeli. in Israel. Uma abantu bethi kumprofeti uSamuel, When the people said to Prophet Samuel, izizwe esilwa nazo the nations we fight against zinamakhosi, have kings. thina We asinankosi. have no king. Bathi sicela nathi usigobele inkosi. Please go to God and ask him. Profeti uSamuel waya kuNkulunkulu. Prophet Saul went to God Wathi inkosi isizwe sakho siyalila. and said, Lord, your nation is crying. Sifuna inkosi. Needs a king. Wasembuza uNkulunkulu. God then asked, Wathi pho ukhalelani Samuel? Samuel, why are you crying then? Wathi uSamuel ngizwa ubuhlungu ngalento eshiwo uIsrael. Samuel said, I feel the pain of it. that Israel Wayesethi saying." uNkulunkulu, God said then, lalela Samuel, listen, Samuel, akukhali wena. you are not crying. Ubuhlungu obuze enhlizweni The yakho. pain you feel in your heart, Ubuhlungu obuziwa it's yimina. the pain I'm feeling. Ukuthi isizwe sami That my nation sifuna inkosi. wants a king. Ngikhona But I am mina. here NginguNkulunkulu. as a God. Wayesethi uNkulunkulu, God then said, ngibekile ubuhlungu I have felt the pain enhlizweni yakho in your Samuel heart, Samuel. ukuze uzwe ubuhlungu. For you to feel the pain, Wayesethi uNkulunkulu, God then said, kulungile noma kunjalo. it's fine even though. Bakhethela inkosi, Choose a king. bagcobela inkosi. Choose a king and anoint him. Wayesesho ukuthi kukhona umfana He said there's a boy onamandla, who onama-muscles, has muscles and great minds, omi kahle, who is good standing, insizwa enhle nje, a good looking boy. isikhondlakhondla He sensizwa. was big and buff. Nayihamba kezwakala ukuthi kunyathela When he insizwa. walks, you can tell it's a Wathi man. khetha loyo mfana He said then choose that bese boy ungigcobela and yena anoint him abe inkosi yabantu to bami. be the king of my people. Wagcotshwa uSawuli, Saul was anointed. egcotshwa nguSamuel Samuel, umprofeti. anointed. Uprofeti uSamuel Prophet Samuel yilo indodana kaHana. is the child of Hannah. Lo Hana wayekhuleka Hannah who was praying, engatholi bantwana having no children, until until one day uNkulunkulu aphendula God umkhuleko. answered her prayer Wathola indodana, and got a son. wayiqamba igama wathi And nguSamuel. the son Samuel. uSamuel lo Samuel waba ngumprofeti was a prophet. kwisizwe sakwa-Israyeli. Israel's nation Wagoba amakhosi, wagoba abafundisi, anointed pastors, wagoba induna, anointed headsmen. wagoba uNkulunkulu alibeke phezu kwakhe. Even though God was there, noSawuli lo even the Saul wagotshwa nguSamuel. was anointed by Samuel. Nangu Sawuli Here's Saul esevukela
was arising uDavide against David ngenxa yefavor because of umusa eyayihleli phezu that was kwaDavide upon David. ngoba ifavor Because bazalwane favor, brethren, lento engikhuluma what I ngayo am talking about, angifuni ukuthi uyithathe I don't kancane want you to take it cabanga lightly. ukuthi ifavor Because favor yinto ezofika nje is something that will just arrive yenza izinto and do things. ifavor iyazenza izinto Favor does things, kodwa izimpi ziba khona but there are attacks that will umuntu arise. onefavor Even with those favors, kunezimpi there is attacks hlangana that nazo you will come across. umuntu onefavor A person with favor uyazondwa is hated. umuntu A onefavor person with favor kuyahletshwa is ngaye talked about. umuntu A person onefavor with favor uyamonelelwa is then looked umuntu upon. onefavor A person with favor, abantu bazama ukumvalela people try to close kodwa them down. ngenxa yefavor But because of favor, ungena They sekuvalile enter when the doors are closed aphume and sebavalile come out when they're ngoba closed. ifavor Because favor ikukhipha ethuneni will take you out of the grave, ikukhipha ejele take you out of jail, ikukhipha take you out of ifavor favor kaNkulunkulu from God. noma bangavala Even if they ma close, unefavor when there's kaThixo God's favor, bathi bakuvalele ngapha close, yeah. bagqiba bathakathi ngapha Never which is ahead. ashintshe uNkulunkulu You avule change ngapha direction and open there. bavale ngapha close. ashintshe uNkulunkulu You avule change and ngapha open there. bavale nangapha close over there. umuntu onefavor The person with favor. ngeke uzumvalele You can't close nawuvala ngapha They're closed, yeah. uThixo uvula ngapha God open here. vale ngapha close there. Thixo avule ngapha open there. Hey! badlala ngesikhathi sabo Their time. abafuna ukuvalela They wena wanna close the somebody doors. say favor Favor. somebody say favor Musa. somebody say favor Favor. somebody say favor Musa. somebody say favor Favor. somebody say favor Favor. somebody say favor Favor. somebody say favor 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 I'm talking about favor the favor of God the favor that opened doors I'm smelling success in this house I'm smelling new cars I'm smelling new houses I'm smelling new jobs I'm smelling promotions I'm smelling increases favor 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 I'm smelling marriage kunomshado engunuka There's marriage I'm smelling. ngisimishado ku-2025 25 I call on marriages. nangu uNkulunkulu There is God. ethi lokho bakudala ukukhulekela Say that you've been praying for. sengizwile I have heard it. bheka ngiyakukwenza Look, I will do it. masinyane Very quickly. masinyane Very quickly. masinyane Fast pace. sizoshintsha isimo Your situation will change sempilo yakho of your life. hey what you are driving now is not what God le driver manje What you're driving now, akuyona yamaphupho it's not for your dreams. iyeza It's coming. eyamaphupho The akho one of your dreams. iyeza la uhlala khona Where manje you're living now, akhona emzini wakho it's not your home. hey Listen. uyeza It's coming. owakho umuzi Your house hey le mali oyisebenzisayo is one of you. akuyona yakho It's not yours. kodwa iyeza Yours is eyakho coming. cela ukuthandaza I'd like to pray. cela ukukhuleka I'd like to pray. bese ngiyareleasa le favor Then I kaNkulunkulu release God's favor upon you. bazalwa Brethren, you cannot give what you don't have awukwazi ukunikeza I lokho always onakho. believe Hlezi you ukhona cannot give what you don't have usakwazi ukukhipha lokho you only give what you have unikela ngalokho onakho. what you don't have you can't give it Onganakho awukwazi if I ukunikela don't have ngakho. favor Manginganawo I umusa, can't give you awukwazi favor ukunikeza umusa. if I don't have favor Manginganawo umusa, I can't offer you favor awukwazi ukunikeza umusa. but I will give you Kodwa ngizokunikeza what I have lokho enginakho. what I have Lokho enginakho. what I Lokho have enginakho. what I have Lokho enginakho. what I have Lokho enginakho. abapostoli ngenye imini bathi
befika egeyidini elibizwa ngokuthi igeyidi elihle When they got to the beautiful gate, uma befika kuleli sango when they got to that gate, bathola indoda ilele they saw a man lay yathi down. nayibabona When he saw them, yavuka he arose yakhongozela and opened his hands. bathi abapostoli The apostle said, silver and gold Silver nekolite, we don't have asinalo. silver and gold Silver nekolite, we don't have asinako. but what we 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 have Asinako. we shall give it to you Asinako. silver and gold Silver nekolite, we don't have asinalo. silver and gold Silver nekolite, we don't have asinalo. but what we have Asinako. we shall give it Asinako. to you in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Stand up and walk. Silver and gold Silver nekolite, we don't have asinalo. but what we have Asinako. in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Stand up and walk. Abuhambe. In other words, Ngamanye amazwi, they were saying bebathi, we don't have money asinayo imali, but we have power from above. asinamandla aphuma phezulu. It's not that they don't have money, Hayi ukuthi abanayo imali, they have the ability to make money, banakho ukwenza they imali, have power to make money, banamandla wokwenza but they imali. didn't want to make money for Kodwa themselves, bafunanga uzenzela but imali. they wanted to make money for the church. Befuna ukwenzela imali, benzela The imali. apostle, they have the anointing. Impostoli unegobo, Anointing bazalwa, ugobo brethren, anointing bangcwele ugobo saints. can bring things ezingekho. Iletha izinto ezingekho. Anointing can attract. Igobo lekwazi ukudonsa izinto. Anointing can attract. Ugobo ukwazi ukudonsa izinto. Anointing can open doors. Ikwazi ukuvula umnyango. Anointing can stop sicknesses. Iyakwazi ukumisa ukugula. Anointing can stop disease. Iyakwazi ukumisa isifo. Anointing can stop witchcraft. Iyakwazi ukumisa. Anointing can stop demons. Iyakwazi ukumisa Anointing abadimoni. can stop all witches. Iyakwazi ukumisa wonke abathakathi. Money we don't have. Imali asinayo. Silver and gold Silver negolide we don't have. asinalo. But what we have, Lokho esinakho. what we have, Lokho esinakho. we shall give it Siyakunikeza khona. to you. Siyakunikeza khona. Silver and gold Silver negolide we don't have. asinalo. But what we have, Lokho esinakho. we will give it to you. Siyakunikeza khona. Silver and gold Silver negolide we don't have. asinalo. But what we have, Lokho esinakho. but what we have, Lokho but esinakho. what we have, Lokho esinakho. we shall give it to you. Siyakunikeza khona. Silver and gold Silver negolide we don't have. asinalo. But what we Lokho have, esinakho. we have the ability, Sinakho we amandla. have power, Sinamandla. we have anointing, Ugobo. anointing Ugobo. that breaks, Iyakwazi ukuphula izinto. anointing Ugobo. that breaks, Iyakwazi ukuphula. that destroys every yoke. Yonke abajowe. Silver and gold Silver negolide. we don't have, but what we have, silver and gold we don't have. What we have, we shall give it to you. Silver and gold we don't. Whooshana. I'm feeling something here. I'm feeling something right now. Ikanda lababosaya. Labosaya. Everybody come forward. Everybody come and receive it. Everybody come and receive. Everybody come and receive. Everybody come and ushers. Ushers, ushers. Ushers, ushers. Ushers, ushers. Ushers, get ready now. Ama-usher Silver lungela. and gold Silver negolide. we don't have, Asinalo. but what we Lokho have, esinakho. we give it to you. Siyakunikeza khona. Silver and gold Silver negolide. we don't have, Asinalo. but what we Lokho have, esinakho. we give it unto you. Siyakunikeza khona. Silver and gold Silver we negolide. don't have, Asinalo. but what we have, Lokho esinakho. we give it unto you. Siyakunikeza khona. Silver and gold Silver negolide. we don't have, Asinalo. but what we have, Lokho esinakho. we give it unto you. Siyakunikeza khona. In the name of Jesus, Ngegama likaJesu. stand up and walk. Phakamuhamba. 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 Be free now. Be free now. Jesus.
Shanda baba bokosa. Yes, Lord. Shida baba bosaya. Yes, Jesus. Yandela bosa. Yes, Lord. Yantekemos. Yes, Lord. Yantakata. Yes, Lord. Ikapapapa. Mighty Jesus. Ikatelebosa. Mighty Jesus. Ikatekate. Mighty Jesus. Ikatapa. Yes, Lord. Ikatolia. Yes, Lord. Mama sekeya. Oh, Jesus. Mantelebesa. Yes, Lord. Mantelebes. Mighty Jesus. Ningabamba abantu, ningabamba nivimba abantu bangalimali phela. Shandala bosa. Yes, Lord. Ripayaros. Mighty Jesus. Ripayaros. Mighty Jesus. Ripayaros. Mighty Jesus. Ripayaros. Yes, Lord. Silver and gold Silver and gold in we there. don't have, Asinalo. but what we have Asinako. we give it unto you. In the name of Jesus, rise up and walk. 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 Silver and gold we don't have, but what we have we give it unto you. Silver and gold we don't have, but what we have we give it unto you. What we have is the power. What we have is the anointing that breaks every yoke, that open doors, that open doors, that open doors, that open doors. What we have is the ability to cause things which are not happening to happen in your life. What we have is the ability, is the anointing that breaks and destroys every yoke. Silver and gold we don't have, but what we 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 have, what we have, we give it unto you. We give it unto you. Silver and gold we don't have, but what we have, we give it unto you. Silver and gold we don't have, but what we have, we give it unto you. Silver and gold, silver and gold, silver and gold we don't have, but what we have, we give it unto you. Shayizandla ufuna umlomo uNkulunkulu. Yena mababa. Shayizandla ufuna umlomo ubo. Shekhathaba. Shikatala baba. Yes, Lord. Shikatali baba. Yes, Jesus. Shikatalama. Yes, Lord. Sheketele bros. Yes, Jesus. Le pepe. Yes, Lord. Shatabaya. Yes, Lord. Shikatala baba. Yes, Lord. Shayizandla. Your words. Shayizandla Your uNkulunkulu. words are like the gold. Mighty Jesus. Oh, hallelujah. Mighty Jesus. Shayizandla besubonga uNkulunkulu. And then you thank God. Yes, Lord. Mama baba bos. Yes, Jesus. Yena namandela. Glory unto you, oh God. Yena mama baba. Thank you, living God. Yenene We mondo thank bobo. you, oh God. Yenene bobo Thank you, bobo sa. Messiah. Yandara Thank you, baba. El Shaddai. Repe Thank you, El pepe. Shaddai. Shikata baba saya. Shikata kata kata. Shiba baba kushataka. Shiba baba sota. Shinana makosai. Shinana bosata. Something is happening now. Ripa kosata. Ripa papa sondo. Ripa papas. Ripa papos. Ripa papa. Ikaposata. Ikaposate. Ikadosota. Ila babosai. Yes, Lord. Ila babosai. Mighty Shayizandla zoko. Shanamandele bosai. Mighty Jesus. Mighty warrior, mighty warrior,
Great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior. Oh, Shalababasaya. Shalamama Koseye. Shake it, Alamandere Bosaya. Shibaba Bosaya. Hey! Yeah! Mighty warrior. Great. Jehovah is your name. Yeah. Yeah. Mighty warrior. Yeah. Great. Jehovah is your name. Mighty warrior, great. Jehovah is your name. Ake simshayile izandla uNkulunkulu sivule imilomo bese siyabonga. Akuba lona lo wabonga uNkulunkulu ngalokho uNkulunkulu asakwenzile. Thanks God for everything He's done. Shaya izandla zakho uvule umlomo. Clap your hands and open your mouth. Mbonga uJehova. Thank the Lord. Thank the Lord. Sonjalo uDavide. Ngimbonga uJehova mphefumulo wami. Nako konke okungaphakathi kimi. Makudumisa igama lakhe. Yes, Lord. Baba siyabonga. Ubani uNkulunkulu onjengawe? Ubani baba ongafaniswa nawe? Ubani inkosi ongalinganiswa nawe? Bayade ngalala. Bayade dwala. Bayade mdala wezinsuku. Bayade sonini nanini. Bayade alpha bayade omega. Bayade ndoda yamandla ndoda yeyikhwela. Hlala mpiso makephukephu. Baba siyabonga. Duma lonke Nkosi sithi lungo lwakho. Amandla inkazimulo nabo bonke ubukhosi. Father, we thank you. In Jesus' name. Ngiyacela for the last time bazona neshala uNkulunkulu One izandla more time, enkulu. brethren, let's clap hands for God. God bless you singakaphumi. Before we leave, Ngiyacela mayikhona phakathi kwethu umuntu othi if there's anyone amongst us who mfundi says, sicela uthandaze nami. please pray with me, Apostle. Ngidinga uJesu empilweni I yami. need Jesus in my life. Phamisa isandla sakho. Please raise up your hand Gijime ngokusheshsha uze and come to ngaphambili. the fall very fast. Phakamisa isandla sakho Lift up your hand bese uyasheshsha and uze then hurry ngaphambili. to the fall. Ngiyazibona izandla Nkosi ngibona nogogo umuntu I can omdala. see hands, even a granny Cela amongst nishalo us. uNkulunkulu izandla phuthumani. Clap hands for God. Please come Sizana ugogo nimbambe ngesandla ashaze nimeleni. to- Ushers, please help granny. Aniyabona nje ukuthi umuntu omdala As lo. you can see, she's an elder. Bashaleni ibandla libashale izandla baze bafike And the phambili. church, please clap hands for them as they come to the fall. Baqhobeleni isandla baze Clap bafike hands, phambili. brethren, until they come to the fall. Imani lapha, imani lapha, imani lapha. Please
before me. Kodwa Nkosi yami naze nakhetha kahle ku You've chosen well 2025. in 2025. Inyanga yesithathu onyakeni. The third month in the year. Gogo Nkosi yami Granny, oh my Lord. amadodakazi akho lawa ingane zakho. Ngiyanibona niyafana. Cha niyafana. Niyafana impela. Mina abantwana niyambona gogo. Nizoba njena ke nani. Masenibadala. Mighty Jesus. Ngicela ushayele izandla lomndeni. May the church clap hands for this family. Ngicela niphakamise izandla. Nangu uNkulunkulu Nkosi yami engenelela gogo. Ebudaleni bakho wazi wayifaka inhlanhla ekhaya. We gogo. Wazi wayifaka inhlanhla ekhaya. Amadimoni ekhwakhwalala yichitho edlala egcekeni ekhaya. Umoya wokuphuza wokudakwa uyaphuma namhlanje. Ziyaphuza ingane zakho. Ziyadakwa. Kodwa ngizwa uNkulunkulu uthi namhlanje kunamhlanje. Kuyaphela ukudakwa. Iyaphela inhlupheko. Kuyaphela ubuthakathi. Mighty Jesus. Bayonibuza ukuthi nihamba muphi umuntu. Kanti samba umuntu wasemazulwini. Glory to Jesus. Yes, Lord. Ake nishale uNkulunkulu ihlombe Hands for bantwana. God, brethren. Phakamisani izandla nisho lo mkhuleko emva kwami. Mhlambe khona basibukele emakhaya bathi hey babushabalala ngaze ngabusiseka ngale ntshumayelo ngale nto okhuluma There ngayo. might be viewers online saying, I feel blessed by the message you speak. Eh baba ngiyinja angifunwa umuntu. Father, I am a dog, no one wants me. Nezihlobo azengifuni, My family members don't want me. nabangani abangifuni, My friends don't need me. nengisebenza nabemsebenzini My abangifuni, colleagues don't like me. nasendaweni engihlala kuyo abangifuni, Even in my community, they don't want me. nomakhelwane abangifuni. Even my neighbors. And ngaleso sikhathi baba anginance nomuntu, I haven't done anything to no one. angonanga muntu. I didn't trouble anyone. Ngibangiswa nje into engeyona. I am just being forced Ngabe to do what I am. usakhathazeka mntana sekhaya. Don't worry. Nangu Jesu. Here's Jesus. Na indoda yamandla. Here's the man of Na grace. indoda yekhwepha. Here's the man of greatness. Nanga ngena kwakho. Here is entering your home. Nanga shintsha ikhaya lakho. Changing your home. Nanga shintsha impilo yakho. Changing your life. Nangu Jesu Yes, ngeke. Jesus intervening. Funele. Ake nisho lo mkhuleko emva kwamphakamisana izandla. Thanini inkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, elungithethelele zonke izono na wonke amacala engikwenzileyo phambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami eincwadini zokuphila, ulesule eincwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho namandla akho obumnyama, namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ongenzele wona. Ngiyakwethembisa ukuthi kusukela namhlanje ngiyakulenza izwi lakho. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho. Amen. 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 Hallelujah. Sondelani gogo nginibeka isandla. Ngikhuluma isibusiso sikaNkulunkulu phezukwenu. Baba, siyabonga lithi izwi lakho ngokusindiswa komphefumulo wodwa emhlabeni. Injabulo babengaka ekhaya ezulwini. Baba, sihlokoma namazulu ngegama elihle lenkosi uJesu. Baba, egameni lika Jesu naba abantwana bakho uNkulunkulu wethu, sihlokoma namazulu namhlanje ukuthi bheka okwakudala kundlulile, bheka nako kusha kuyeza. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, ufihle inkosi lomndeni, bafihle uNkulunkulu bagcine ngaphansi kwesandla sakho ngegama lenkosi uJesu Kristu. Bavikele kuyo yonke imimoya engabavukela
ngalesi sinqumo baba basithathile ngegama lenkosi uJesu Kristu namandla baba siyabonga. We speak the blood of Jesus upon their lives in Jesus name, amen and amen. Mshaleni izandla ezinkulu bangcwele uNkulunkulu. Clap hands for God, brethren. Ngiyacela nje bazalwane, lona besulethile Nkosi yami bangcwele isikhathi sokunikela sizoletha iminikelo yethu. It's time for offering. We'll bring our offering to the front. Bonke abasibukele emakhaya nabo bangayitshala imbewu yabo. All of our viewers can also plant their seed. But man of God asize sifisa ukufika la ushumela So we khona. really want to get to where you're preaching. Kodwa ngenxa bendawo nobude bendawo esikuyona Because of the distance that we are at, sihlala kude Nkosi yami babishabalala. we live far away, Apostle. Kodwa siyakubukela njalo But we always watch you online. futhi siyakusupporta njalo. And we support you always. Ngemikhuleko nangeminikelo With your prayers and offering, ngithi uNkulunkulu anibusise. may God bless you. Imbewu enitshala kuyona Your seed that you plant, noma imbewu enitshala kulomhlabathi your seed that you plant on this fertile wase soil Eagle Mountain, of Eagle Mountain, lo mhlaba uvundile this soil is fertile. ngoba ushumela izwi likaNkulunkulu Because we preach the word of God elingaxoxwanisanga that nalutho. is mixed with nothing. So uNkulunkulu anibusise. So as God blesses you, Each and every seed that you sow, lonke imbewu I pray to oyitshalayo, God ukuthi uNkulunkulu may open doors for you. uNkulunkulu anivulele iminyango, uNkulunkulu aniphakamise, uplift you. uNkulunkulu anibeke phezulu. God will rise you up. Izizwe zomhlaba zimbona uNkulunkulu kini. I am your apostle MJ Shabalala, Eagle Mountain Prophetic Ministries. I salute you. Lapha nje down on your screen nanka ama banking details ungawathatha, transfer umnikelo wakho, deposit umnikelo wakho. uNkulunkulu anibusisa nonke emakhaya in Jesus name. Amen. Mshaleni isandla esikhulu uNkulunkulu.